izule obvious nami usuqhaqela Movies yayona umbrella i-podcast enothando labantu thanda nokwazi ngohambo labantu hamba ngefaith futhi ayihambi ngesite kodwa mekumnyama iyayifaka Uzolani Polo Vivo to GTI Together we're rolling on VW Uzolani One community Uzolani VW Uzolani One family Networking, supporting one another Every driver like a sister or brother. If you need help, somebody's coming. That's the reason this movement is growing. Uzolani, clean rides under city lights, taking photos through the night, making memories with the team, living out the VW dream. My coffee in the building, just friends. Uzolani, we are VW Durban. One passion, one community. Welcome to the Creatives Unplugged podcast. This is the Creative Spotlight. We're here at VW Durban at the meet and greet here Uzolani. Can't wait to show you what's in store for you today. I can't wait for you guys to see what's the in namhlanje. So do stay tuned. Don't forget to like, share, and subscribe. Creatives Unplugged podcast. Let's go. Uthenga imoto kodwa uzodlani. Hey, abantu bayakhuluma la ngaphandle. Sinoba namhlanje. Gaba lamhlanje ePhozulu abangaziyo bangibiza ngoZulu 1. Imoto yami nakhona ibhaliwe lapha number plate Zulu 1. Iyona lena eneskipa lapha. Yebo, it's a Polo GTI. Isho. Manje sihlangane ngani namhlanje? Namhlanje sihlangane nabafowethu bamaPolo lana. Sayiqala lento lena ngisanda ukuthenga imoto. Cabanga ukuthi nabafowethu asenze into ehlukile sihlangane. Makuthi khona nomcimbi noba sihlangane ngezinto ezakhayo yabo into kanjalo nje benitheleke nonke ngisho convoy kube mnandi kunjalo nje awukho kunye senza bed band banqhamuka kanjani obviously ubothenga imoto but what made you think ukuthi usufuna ukuthi kube ibrand kube into owaziwa ngayo so abantu ngaposta TikTok ne imoto yami babuza lo muntu othenga imoto ebiza kanjena uzodlani yabona ukuthi uzodlani ngabona no let me take it ezilo khona ne brand ukuthi uzodlani udlani vele ngiyadla kuzodla kodwa usazodla futhi usazodla ngiyabona nangaphandle kuyadliwa lapha kuyadliwa usazodla futhi sinenyama nje lapha ebhutheni kuzodliwa nje kuyadliwa kaZulu 1 hayi sisakhona ke mfethu usazoniseviwa nabafowenu sibone ukuthi bathini bona nabo badlani hayi sazobezwa ningabe nidlala nizodlala ikhona nje na imoto yami la eskipeni ngemuva iyaduma nje lapha eminyango yona idla petrol nase skipeni yawudla petrol hayi bafethu we're still here on the Creative Spotlight. Don't you go anywhere. So wena uzodlani namhlanje hayi mina ngiyadla mina kade ngaqala ukudla udlani ukudla senobani uPrince waKangcobo mfowethu mnikazi wePolo Beats mina ngihamba ngePolo engafani nawo wonke limited edition Beats by Dr. Dre okay so what made you decide to uthenge leyo because I wanted something unique but engeke ibaleke futhi emehlweni abantu so imoto engajwayelekile kakhulu like nje is limited kakhulu it's a rare breed. So what is the difference ilawa akhona ama features into imehlweni the interior dashboard and the sound yakhona njoba inspired by Dr. Dre so for sure nje sound it's booming so now we take khona la VW Durban not here but it's a VW that's all ilokho kubalekile sakhona bese ilokho
Okay, so today, what are you looking forward to see namhlanje basihlangene with the meet and greet? I'm looking forward to see creating new friends because abantu abaningi ngila abantu engibazile we work with, so siyabonana on a daily basis, but njengamanje we got an opportunity to expand, so kunabantu abasha esingabazi from work esibazela mhlawumbe ngaphandle, so bafike no plus one nabo so bonana nabantu abasha futhi sakha ubuhlobo obusha, trying to make this thing iye phambili, because when I create uxosha istigma samapholo ukuthi abafana bamapholo badume yabo ngokuzi nokuthi so njengamanje zama uqoqa indaba yepholo ukuthi kube into enhle phinde nidle futhi abantu kumele bazi ukuthi abantu bamapholo baxakekile nkosi yami baxakekile, the fact that kwazi ukuthola wathenga ukuthi imali ziyaduma imosha upetrol asinazi inkinga ama emissions nje zayishona ayike bese sabonga sizobona vele sisakhona sikaka indawo siyabonga. Alright, hayi ngafethu nje wanzuleke eyakhe iBeats by Dre and sisho sokuzwa music sizovulela kancane speaker sithi ngizolala nje ilento ipipe. Alright. Qala. Wena ngihlupha ngepipe. Makukhona futhi othi ngamelana nami ngepipe vele. Asondele. You can bring your best. Alright. Hayi bafethu sisakhona ke silindele usizwe nepipe ukuthi sithini nema Beats by Dre sithini lapha yana. We still here at the VW Durban at the meet and greet uzodlani. Njani butam? Yaphila siswami kunjani? Yaphila, senoba? Umfana school bag lo. Ungaziwa ngo-school bag. School bag? Yeah. Ngasekhaya waziwa ngoba? Umanqoba agini. Okay, uqhamuka la eThekwini vele? Cha, ekhaya kusenkandla. Senkandla, komsholozi le? Yeah, kunjalo nje. So, uvele unayo ipholo lakho shaya oluzofika enkandla? One way nje. Petrol nje. Aluhle futhi. Aluhle isitali. Okay. Yeah, siswami. Okay, so what's your best experience you can say or utholile as a polo owner or a polo driver? Ukuhamba ngepolo siswami ngasho ukuthi kungihlanganise nabafowethu engingabazi, kodwa ukufika kwami eThekwini bengingenabo abantu engathi abafowethu, kodwa ngithe bangifika eThekwini ngacanga sengihlangana nabafowethu. Sisibaningi kakhulu nje manje sihamba ngamapolo. Futhi kumnandi uhamba ngepolo. Ngangazi kumnandi kanje. Abanye bazi ukuthi bahamba ngepolo mhlawumbe usukuphi nawe cha mina kungisizile nje mina senginabafowethu. Sengiyazi ukuthi hayi i-security tight ke manje. Ngiyazi ukuthi niyasupportana makunemcimbi yini enye eniyenza besides like ukusupportana kwemcimbi, is there anything else that you guys get involved with? Engakusho ukubambisana. Siyasizana. Uma mhlawumbe umunye gaxele sawakusizana noma kuthiwa ufunani sawazi usukela sami somsiza. So basically community nje. Niyakhana abafowethu njengoba kuthi uzodlani. Injalo ngesizwe. So okhona senza bed eDurban 4000. Isho. Siswami. Uyezwa manje. Injalo sisama yini. Ngakujabula nje abafowethu ukuthi sihlangene namhlanje kumnandi futhi indawonye. Futhi ngiyathemba ukuthi azoqhubeka lento iye phambili. Hayi nami ngifisela konke okuhle ze Creatives Unplugged vele sisakhona sizon supporter nathi sobona ukuthi into emhlanganisile into eyanjalo because yabona ukuthi yinhle and it's nice to see. Siswami. Abantu besilisa behlanganele into eyakhaya. Kunjalo siswami. Ubhuti lo owepholo uhamba nge-call 991 emergency call on. Okay. 2026 model. Okay. Clock it 2026 and the same. I especially bafethu lana at the VW Durban njengoba sinibonile, we still gonna go and check out ezinye izinto ezenzakalayo namhlanje. Don't you go anywhere. So nqathi sami uzodlani Durban 4000. Danko. Landela abaphathi manje ukuthi nawe uma ufuna uhlangana nesiqoqela lapha yani sozodlani ukwazi ukuthi uthengelela ipholo. Indali futhi Ngiyaphila njani sasoma? Ngiyaphila noma la. Khuluma noSiyabo ngumfana kaNkosi eMtubatuba. Oh, nice to meet you. Yabo sasoma ngiyaphila gama lami uDumisa wakaXaba. Okay. Yes, and then Dumisa wenzani la ekhaya? Ngiwu salesman la ekhaya. I sell Mastercars, but both the floors open for both new and used cars. Okay. So mawufuna ukwazi kabanzi ngemoto sikhona for advertising, Vivos, everything sikhona sila. Okay. Yes. And then lapho Ngenza into ethi ayicishe ifane neyakhe nami. Sidayisa nje imoto
Yabona nje basihlangane nabafowethu laba abathi uzodlani bese sicabanga ukuthi ngopetrol usubiza kanje. Labantu abahamba ngalezi ezinye imoto okungasizona ezaka VW ezidla upetrol kakhulu bazodlani. Bazodlani ngempela ke bona. Yes. So what's your best selling car? I'm assuming it's a Polo. I'm just assuming, but what's your best selling car? It's a Polo Vivo. Sama base, sama Polo Life, mase kuba ma TSI nama Tiguan nama Amarok. So yini nje ngasitshela ngayo office ukuthi abantu bayazi nje ngaleyo range leyo or whatever else that you are specializing in. Njengoba beyibona nje imoto zaka VW igcwele kangaka emgaqweni ukusho ukuthi khona okuhle ezikwenzayo, right? Oqala nje azidli petrol, azigqilaza ukufilm udrive distance kuzona uthatha udrive indawo ende. Beside ke lokho ngale kwalokho ubuke imoto ya VW umishayisile ama panels akhona. Yatholakala. Akukho lula ukuthi usheshe ulimale kuyona. At the same time futhi makukhona into oyidingayo kwa VW uhlezi uyithola. Okwesibili njengamanje uVW number 1 or number 2 eSA. Yabo. So kuye kube ngcono ukuthola imoto ezoholdela ivalue owazi kahle ukuthi uma ufuna ukuyidayisa anytime kuzoba lula ukuthi uyidayise. Angeke ngiphawuleke ngoJiggly China. Okay. Mase mangizela ukukhuluma ngama Mastercars imoto kanjani lezo? Okay, ama Mastercars basically these are pre-loved cars. Basically imoto ke yasebenza bakhona emgaqweni. So we take those cars sifike siyindlale nje siyenze show ukuthi imoto it's on a beautiful side of things. Senze show ukuthi i-customer mele ithola imoto assessment is right ephilayo. Yes. And one other thing is that masikudayisela imoto senza show ukuthi imoto zethu zonke they go under McCarthy 80-point checks. Senza show ukuthi imoto zethu checkiwe so that when you drive you feel that you're driving a brand new car. Even though it's a master car, but you feel like, you know what, I'm in a VW. Yes. So ama Mastercars all the ranges obviously. All the ranges from other brands to our main brand, which is VW. But yes. Okay. Yes. And then do you have like an ongoing thing right 100%. now? Currently we currently running a clearance sale. Zonke imoto nje subject to in-house finance. Imoto zonke nje sihambisa ngenani eliphansi. Yes. Okay. So we're trying to accommodate all our customers. Okay. Yes. September kusuzosebenzisa nandawo manani ukuze abantu ababukayo bekwazi ukuthi besondele. Currently ama ranges esinawo ama Polo Vivo, ama Polo TSI, sibuye futhi sibe nama SUV, which is ama Tiguan, which is our double cab as well. So all of them we're running a clearance sale. Okay. So it's only exclusive at McCarthy. Okay. McCarthy VW. Yes. Exclusive. Not just anywhere. So all that we thank our dealer principal who made sure that everything it's all 100% and ready to be sold. Yeah, I should also qalaza ke nathi la ezikho usonzakalani. When about time khona into specials or right now or sales, or what would you like to tell the people about what you are selling as well in the department? Njengoba seshule nje ubhuti wami ngizo-eda kulokho sekushilo. Maningi kakhulu at the moment and njengoba sesiphakathi nonyaka nje sikuma financial year end. So imoto zethu sizehlisile and nama rates nje ukubona ama rates ehle inyuka kwenza kanje. So senza sure njengoba sithi abantu abazo finance akuthina nge-in-house finance. Senza sure ukuthi umuntu simtholela the best rate, senze sure simtholela i-installment right and i-deal yakhe asivele sithathe lokho esinikwa khona ebank. Siqale sinegotiate, senze yonke into and siya engage kakhulu nama clients ethu. Yabo. Senze sure simnika i-service right, simnika imoto right. And at the same time umuntu methenga imoto simfakela i-full tank. And uma urefer umuntu ezothenga imoto futhi sikufakela i-full tank emotweni yakho. If you don't have a car, sikunika i-voucher. Yes. So if you refer someone to me and you have a car, I will fill up your car as well. Okay. If you don't have a car and you refer someone to me ukuthi ezothenga imoto, I'll give you a voucher to buy grocery. Okay, yes. That's very nice. Gasho sinanakekelana. Yes. Yabona nje sikwanawe sikunakekele nje upartner. Personal son empelele. Yeah. Kodwa nje sisabantu bengasithola igama njengoba ngishilo usiya, i-cell number yami u072 10 818 32 ngikhona ku WhatsApp, iyafoneleka 072 10 818 32. Siyabonga.
Ngizokuthola kanjani bhuti wami? uDumi wakaXaba, number is 062-594-4022. Ngikhona ku TikTok, ngikhona ku Facebook, and on Instagram as well. Ngosiphindela futhi number. Yes, number it is 062-594-4022. Thank you so much. Guys, first we're all going to be making calls very soon. Right now, Definitely. this is Sakone VW. Come check us on our Mastercars, number brand new cars. Lana at VW Durban is still here. Don't you go anywhere. Uzolani, Polo Vivota GTI. Together we're rolling on. VW, Uzolani. One community, Uzolani. Hey, but first, I'm matching the color, the interior is matching me. Oh my word. Right now, but first, we're on the way to Ubu Lagoon, where a convoy is going to happen right now from VW Durban, and we're going to Ubu Lagoon, where we're going to convene Kuna Lapayana. Shawi Moto. Don't you go anywhere. Don't forget to like, subscribe if you haven't already, share with some friends. Come through to VW and buy yourself this pretty beast, because Mina, I got mine right now. Later. Uzolani. We are for the human. One passion, one community. Yeah, food and human. I'm Uzolani. Follow people to GTI. Together we're rolling on. Ilagoon. Food and human. Uzolani. One community. Uzolani. Food and human. Uzolani. One family. McCarthy voter in the building. Networking, supporting one another. Every driver like a sister or brother. Vodani Uzolani umile umuzo. Imote webiza kangaka. Vodani Uzolani. Vodani Uzolani. McCarthy in the building. We came, you saw, we tripped, and this is Shaya Emapai Plana Lagoon at the Uzolani Experience. Signing out, South Africa. Don't forget to like, share, and subscribe. Show 5.